nawe ngoba phela kubalulekile ukuthi sazi ukuthi ke amaphupho esiba nawo abike ukuthini ngoba amaphupho wona ayakhuluma ningawazibi. Ukuphupha izinyoka eziningi zindawonye zikulwisa unezitha ezimelene nawe nempumelelo yakho. Kusho ukuthi kunezitha ezikhona ezimelene nawe, zimelene nempumelelo yakho, azifuni nje ukukubona uphumelele, azifuni nje ukukubona izinto zakho zikuhambela kahle. Ngakho-ke zibhizi la zikhona ziyasebenza, kungenzeka zikusebenzela imithi engalunganga engagcine-ke isimisa impilo yakho. Ngakho-ke nawe kuzomela usukume uzilele bakithi uyivikele ngoba amanye amaphupho asuke exwayisa ukuthi yeyi phaphama ngoba esinye isikhathi uphuma seku-late ungasazi ukuthi uzokwenza kanjani. Kanti-ke nawe unombuzo ungabuza comment ukuze-ke ngizokwazi ukuthi ngikwenzele yakho ivideo ngokuphazima kweso. Ungakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube. Nisale kahle.